Kumina azoxolisa lama-silver washo kumina, ngoba ngumntirmane ngiyayiphantela, ngizenzela isayida enza amasimba abantu abayithandayo, bese wena uqhamuka ukuthi okhuluma amasimo. Uyangijwayela, uyangijwayela, angisiyena umngani wakho. Introduce la. Yatira, yatira, yatira. Uyakumaketha, ungazokumaketha. If ukhuluma amasimba, ukhuluma amasimba, ngokutshela live ukuthi ukhuluma amasimba. Asabe. Well done mndeni ka-AKA ukuthi nihambe nethuleni lakhe, nihambise lezi zinto eziwu-4. Yinto-ke thina njengabantu bakwaZulu ebesilindele ku-DJ Tira. Awu DJ Tira, I'm highly disappointed in you. Makoya Berry, nomchamo wakho losiphuzisa wona owumfowakwesabantu. Ngithi mina kuwe mfowethu, wokwamukela nje izizo bangabe sesikudlulile noma uzenza izinto, kube khona izinto nje okwazi ukuthi singabi ngawe. Ngicabanga ukuthi le nto liyafana nama-drugs lawo eniwadliwayo, isimngene ngendlela yokuthi awukwazi ukubona omunye umuntu ngaphandle kwakho. DJ Tira, you are out of order. You were supposed to do what you have said kumngcwabeni kaMampintsha. Uyangithi ngithini? Uyangithi ngithini, DJ Tira? Emngcwabeni kaMampintsha laphana wakhuluma amagama asenza sakholelwa ukuthi uwumuntu, kanti uyinja, umgodoyi. Lapho uthi khona amavoti akho oKhozi FM kwi-Song of the Year awaye kuMampintsha, kanti wawuxhaphaza umndeni kaMampintsha, uxhaphaza i-industry yekwaito, uxhaphaza i-industry yoKhozi FM. You reminded me of your wrongdoings in 2016, ukuthi how cruel you are. DJ Tira, you are cruel. My wife Florida Gray was the part of your entity, Afrotainment. Do you remember? Do you remember ukuthi wenzani, Tira? You remember after ukuthi mina wathatha into engahlangene wayihlanganisa, wathatha into kaVan Damme yokuthi mina ngalwela ukuthi this is a golden opportunity for Maskandi to be on top of the map. I can never sacrifice, I can never compromise, irregardless of ukuthi ikhona ingoma eshisayo nengashisi, neshisa less neshisa whatsoever, but I managed to make sure that this is an opportunity for us to conquer. Even ngisho abaTswana nabaPedi, ngisho wofika ePitoli babethi ke kini Van Damme, Van Damme kayini, Van Damme kayini, kini Van Damme, kini Van Damme. Kodwa wena ngenxa yokuthi wangizondela ukuthi mina ngenza sure yokuthi uVan Damme uyawina, wangizonda, wazazonda ngisho umkami wayesenkampanini yakho. Tira, unecala ngisho emazulwini, ngisho emadlozini, ubaba omkhulu, unecala. Ngiyakutshela namhlanje, DJ Tira, you are full of rubbish and you were not supposed to do that.